sikwamukele njengamanje simila nobaba unyanga kaBuhlungu Njomane kaMgabhe yadunyakanya Njomane asibingelele siyabingelela basakazi sithokoza ngokucosha ithuba Njomane ngesikhathi siyazi ukuthi siveza kucaphuna nje isikhathi sifishane kakhulu mhlawumbe Njomane masinikeza ithuba njengamanje siyazi ukuthi kuningi kakhulu sekuvelile ngegama lakho iminwe ekhomba kuwena lezo zinto lezo kuba mayifika mhlawumbe zifika kanjani wela kanjani uthatha kanjani mhlawumbe ungathini ukuphefumula kwakho kuningi engikuzwayo so ngilinde ukuthi abantu babusha bakushoyo ekugcineni iqiniso liyiveze ngiyathokoza ukuthi ngithole ithuba lokuthi nami ngibeke uvulami noma ngeke ngibe in detail but njengamanje leyo nto lama allegation ashoyo ayoqeda inyanga yesithathu ayikho into engihlanganisayo nayo namaphoyisa akukho akushoyo alihambile icala kwathi wedumba amaphoyisa khona ayabribe walasiwa ebaqulu eMondlo nakhona ayikho into ayitholayo angifonelile kumele ngizokwenza istatement so udaba lokubamili ayikho into ebambekayo njengamanje okukhulu kakhulu kule yanto kunenhlese yepolitiki ngoba akekho umuntu oba necala eSouth Africa engatholanga inkantolo enecala njengamanje abantu sebejajile bashisa umuzi wami benza zonke izinto kodwa ayikho into ebambekayo so ke silindile ukuthi mase kuphele konke ngoba bakhuluma kuma VN bakhuluma zonke izindawo udaba lokubamili mase kuphele konke so bese silandela umthetho ngendlela yakhona kodwa nje engakusho njengamanje akukho engikwaziyo ipolitiki nenzondo ngoba labantu abanalama allegation siyazalana nabo bawumndeni wakithi 2 umfowethu lo walahleka waduka emndenini unama protection order amathathu eyami ino 2 years back namaphoyisa asho ikhona recent umama lo oyena okhulumayo uyena othi wamuzwa kodwa sizwa amaphoyisa yombuzo wezwa mawuza umuntu ekhala uye wenzeni wamuzwa wayine protection order naye wayina abantu abaningi angezwani nabo ngifika la ngithi khona ipolitiki ngoba abantu ayineyinkinga nabo umfowethu lo walahleka bangaphekwe isithupha kodwa ukukhetha ukuyoshisa umuzi wami ngiyibona ukuthi ke mhlambe ngoba ngumuntu ongconywana empilweni nento ke yomndeni ngoba nakhona emndenini bakhulumayo kodwa kuye kuphume khona emndenini kuze kumina ngamafuphi nje akukho engikwaziyo ngale yanto ngoba lo muntu oshonile ukanina wami kodwa nje into ekhona into yenzondo ngoba nomuntu owamthola emanzini istatement zakhe ezintathu wayogawula inkuni azikho inkuni egawulayo lapha wayothatha impepha ayikho impepha lapha wambona kanjani emanzini akuzwakali kahle and ama allegation ayethi usedumbe dam lapha mina engisebenzela ngakhona akasatholakali khona imoto yezwakala ama camera khona awayikhiphe phela imoto amaphoyisa phenya so ngamafupho oba ngisazoyibiza imedia ilokho akukho engikwaziyo kodwa sidedela amaphoyisa enza umsebenzi wawo oba siyawathemba amaphoyisa ekugcineni abantu abayeke ukuyithathela umthetho ngesandla njengamanje kunamacala avuliwe abantu abashisa umuzi wami benza yonke into kodwa ukufakaza abuveli njengamanje ngithokoza sesikudedela nje babuhlungu sekuningi kakhulu ukushiyo cabanga ukuthi nesithunzi sakho kuyasithinta uthinteka kanjani emoyeni after those things osoyibalile nawe isithunzi sakho mhlawumbe uzizwa unjani nje ngilimalile kakhulu ngokwesithunzi okunyeka ngisho kini bayindaba njoba sila ithola lezokhetha icandidate leIFP ni senior leader kaIFP akekho senior than mina nakhona kuIFP ngaphakathi khona abanayo lento omunye uhlala kulo leli ward leli sizomkhetha uyicandidate kuleli ward enkulu ward 5 kwaye emaphoyiseni wathi asangibophi ngani ngizofika ukhetho ngingaboshiwe nangaphakathi kuIFP ikhona indaba ingaphakathi bahlangane neMK so MK siyitholile incwadi kuya kuIFP but nangaphakathi khona impi yama list ngoba kiwa kuma election nangaphakathi kithi yagovuzwa kodwa ngizizwa kabi ngoba ngishiya ingane zami angikwazi ukuyihlalisa kuleya environment sengikhera amanye ama expense ngoba ingane zami fanele ngiqhashele kwelinye lamadolobha ziyohlala khona ukuze ngezukuzwa leyanto eyenzeka lapha ekhaya angijabulile ngilinde ukuthi amaphoyisa aqede uphenyo lawo ngiqale ngibopha abantu abathintekayo umuntu into emayikhulume la kwimedia fanele ahamba uyimela njengamanje amaphoyisa busy ukuthi fanele uthathe istatement into oyikhulumile uhamba uyimela Babuhlungu usushilo ukuthi udaba lusemaphoyiseni kwameli akukho kuningi sizokhuluma asithembe ukuthi mhla kwaphothula sobuya sixoxe futhi ngiyothokozela ithuba lokuthi sicoce uma sekukhona okuphumile ngoba nami kusamele ke ngibeke uhlangothi lami bekhona abantu abathintekayo nalabo ngithi baseqenjini ngibizele ngamagama
nalabo abanye abathintekayo kuloya muntu nginibizele ngamagama ukuthi nanti uhla labantu abenenkinga nalo muntu why kube yimi ngiyothokozela lelo thuba ba ngiyoyibiza imedia ukuzosho ukuthi ayistand nathi manje ngilinde ukuthi amaphoyisa angawaphazamisa aqede ukuphenya makhona akutholayo siyawuhlonipha umthetho wase South Africa. Sibonga Chris Kasaba. Siyathokoza.